wami mnini mandla wonke ngicela ungipha amandla ngikhulume nomuntu. Umuntu uthithekile uyehla uyenyuka kasathathene ihlanganise nani. Vulani indlebe kukhona into engifuna ukunitshela yona. Lento engifuna ukunitshela yona ibaluleke kakhulu. Niqiyekele nivule umqondo nivule ingqondo. Inhlanhla ivela kancane inhlanhla ayitholakali noma ikanjani. Abantu abahlupheka kakhulu yilabo futhi abasalelwe emshadweni. Kodwa abantu abanenhlanhla yibo labo nibabiza ngamaveza-ndlebe. Noma ungambukela phansi umuntu ozalelwe ekhaya, kodwa ingcindezi yokubangwa amadlozi yincane kunomuntu ozalelwe emshadweni. Wemuntu ozalelwe ekhaya ngithi hlala lapho ubekwe khona, uzungalinga ushintshe isibongo sakho. Yimigudu ingalandelwanga ngendlela, njengoba sihlupheka kanjena. obaba babekekeleza Inganibo baba bethu, ugcine cabana amadlozi ekhaya omama nasekhaya. njengoba sixakeke kangaka. Obaba babekekeleza mabelobolo mama. Inganibo baba bethu, Ekhaya omama nasekhaya. ubashadile impela nobaba. Babekekeleza